Asiqale la le video. Bangani bami sanibona ngiyaphila nami bakithi. Awu yazi ngibona lento lana bangitshela ukuthi hayi angizophawula. Manje ngiyabona ukuthi cha no iyangiphoqa ukuthi lento ake ngizoxwayisa ngoba sengiyabona ukuthi khona umlilo manje ubhebhetheke kabi. Hey madoda. Lalelani bafowethu. Isho le kaTamara angizothatha amaside. Kodwa into esengiyibona ke mina njengomuntu omthetho. uTamara usesongelwe kuma social media platforms. Wasongelwa nabantu abanama numbers abanamagama amakhulu. Izo into ngisho ngizama uniqwashisa nje eye open ngalento yomthetho uthi iyayisebenza kanjani. Yayizwa lento esisho umuntu akubuza ukuthi uhlalaphi. Private information leyo kufanele wena uyidisclose in public. Asho ukuthi uhlalaphi. Now umnikeze insongo enkantolo kuvele kuthiwa ukumsongela and ulimele nje ushone nje wena because ukushilo lokhu in public ukuthi uzoma yini eduze kwalamagama ngelinyina. Now kungena nama artists bafowethu ngiyanikhuza ukulimala kwale ngane manje whoever omsongelile ukuthi ngizokuthola ngiminyinanga bengisengigqokela amakhokho ngiyakufuna ukushilo lokho ngomlomo wakho and people banama videos by screenshotile leya live yenu niyenza leyanto ngoba nina ngazi ukuthi nenza kanjani leyanto njengoba manje isabalelo ungayidelete sekuyaphoqa ke manje wena okhipha threat ukuthi usheshe uzahlukanise nalesi simo ukuba wena manje usuwenza ipublic apology uzahlukanisa nesimo ngoba anything eyenzeka kuTamara sekuwena. Yizo lento engisho and kuzoba lulo ukuthola wena uzogaxela uzoboshwa. Yabona noma ngase wena eseshawa iboyfriend yakhe athi ushawa uhlangane nabantu ahlangane ebox afika shawa amantombazane lapha nekuthola amantombazane athunyelwe uwena. Uyazibona manje ukuthi uzama ukwakha icraft yakho uzama ukwakha into yakho manje uzifaka kwenye inkinga. Baningi abantu abahlezi benishaya nabantu besifazane baningi kwaqala omamthembu banibhesha ngoba bona babenga-athekeli yini nanibasaba phela omamthembu uhambona umamthembu nisibhaki intombazana ngafika ngashesha afike kwentombazana. Ukhona ingane ekuthiwa usihle uno about 3 no hayi igcinile kade usihla isitetela isibhacu lapha yana inkinga usitetela ngesingisi manje Tamara usitetela ngesizulu yebo manje ke siyasiquestiona futhi ushaya kakhulu lapha kubona laba kuthiwa bagonwa amakhehla banje njani benze njani eindaweni zobumnandi bayaqashwa benze njani. Ngizama mina ukunivikela ke bafowethu njengoba nginikhonzile. Lento mayangenwe womkhwanazi nizoboshwa ngoba freedom of speech yomuntu can never be questioned unless discriminator noma ngithi unless it goes against i-constitution of South Africa ne-Bill of Rights. So umthetho bafethu singahlomeki kakhulu kulezi zinto zala kwa social media ukuthi masizosho izinto bese sifuna ukufaka izinto ezizo endanger abantu. Kunamajida kade khuzwa la kwa TikTok. Kunamajida kade khuzwa la. Kunabantu ehlezi bekhuzwa bethu hayi bo musani kwenza lento namhlanje abekho akwazi ukuthi kwenzekeni and amaphoyisa awakwazi ukulandela leyo nto. Ngiyeza into engisho bafowethu limbula ingubo lingene incane imbobo yenaliti yokuthi wena ukwazi ukuphuma ejele. Ncenga bafowethu ngiyanincenga phumani kule yanto
yokuthi nifune ukusabisa ku social media space and tell people ukuthi wena sibanibani ngegama ngiyakufuna lapho ukhona, one day sizohlangana alimali. Ngiyabona, so ngiyanicela ke ama public figures nina eninabantu esenikhulumile nakhuluma kule nto eThamara, buyani nizobhala ama public apology nithi ngiyazahlukanisa nale nto, ngiyaxolisa ngisho ama threats konke okwenzeke kuThamara angikwazi. Ngiyizwa nami, uzivikele wena ngoba ama emotions ayasihlomekisa, sigcina sisikhuluma izinto sithi masilalele sithi it's a plot, oh nangu sibanibani uyamfuna nangu wena, kanti nje sekuzolandwa wena vele nje impilo yakho sesizofinisha. Imeda ke South Africa iqala kuba 10-15 ngiyaphezulu, noma asazi ke o assault ke kuya ngokuthi u-assaulteke kanjani umuntu, kodwa ke isihluku ke sibhekene nabantu besifazane sinzima kakhulu. So ungashisheshi uhlomeke, nani bafowethu musana amajidi, musana bafowethu ukubhebhetheke isolaka komama, ehlisani akuyekwe manje. Ngizosho leyo nto ngithi akuyekwe bafowethu. Angiqhubeke nibuke izitori lana, izitori Ngqingeje ukuze makuthiwa sesifike kaNgqingeje ila sesikhona ke manje. Nagcina aqala mhlawumbe uMambovu owayesaba ukukhuluma because she was protecting certain things. Yabo njengamanje I have nothing to protect. Umuntu wesifazana ohlakaniphile ubamba iargument ume lapho ungangeni into lengahlangene nawe. Sendarela izicathulo show lesanqoki. Number 1 ungangijwayeli kabi. Mambovu befanele usuyizibe lento nawe futhi uzosho njalo unganginyanyisi. Njengomuntu wesifazana ohlakaniphile mina argument ngithema ngibamba ngagcina kwivalue ngendaba ye content. Mase ufuna ukufaka indaba engahlangene nawe sizohamba sifike futhi lapho. Akhulumile ngengane ezo4 ekhala emgqonyeni iyodwa encelisayo akuhlangene nami konke lokho, kodwa wena mase ufuna ukuhamba ufaka indaba engatrendanga ngazo ongalabo uqiniso bazo ungithola amasimba. Mina sengiyaphuma ke kuyona yonke lento sengibhakana nawe ngqo kusho wena do have something against me because yindaba bebangaka abantu abakhulumile wena bese uphuma nami. Okusho ukuthi thina mele sivalwe imlomo singakwazi ukukhuluma into ezithile because sake satrenda ngeinto ezithile. Lento eqala njengamanje ukwazi ukuma eceleni kwayo mhla kuthiwa bhekana nayo ukuthi ngirentele ubani ngenzani ngiphila ndlelana ihlangene nawe yonke leyo nto. Mina nawe besikhuluma indaba ye value ye content but uma ufuna ukuphuma so phuma futhi sifike lapho. Impilo yami personal nje ihlangene nawe, impilo yami nje personal ayifuni wena njengoba nami ngingangenanga endabeni zakhe personal. Kuningi kakhulu okushiwo ngawe ngikubonile kodwa ngaze ngikufake ngobani akuhlangene nami nawe ke kuyokusiza ukuthi uphume endabeni zami ngoba uma ungaphuma endabeni zami nami ngizoma ngifike kwezakho. Uma nje kunezimali zakho ezilindile more than 11,000 oyithola ngokuthi uthuka abanye abantu besifazane, ngeke mina ngize ngithuliswe wena ngenxa ukuthi uyadla ngalokho. Okunye kumele ukwazi there is life after this. Asazi ukuthi uyokwazi ini ngelinye ilanga ukuthi ume eceleni kwawo wonke lamagambo osuwakhulumile ngabantu besifazane. Asazi noma uyophinda ukwazi ini ngelinye ilanga ukusebenza nomuntu wesifazane. Namadoda omngawo namhlanje kusasa uzobadinga labantu besifazane obathukayo impilo le. Andike kunyemeleni kwazi ukuthi ngizongishaya izinto engidlule kuzona ukuze ningivala umlomo ngeyisebenze leyo nto. Ngadlula kuzona za addresswa konke futhi kwavela ukuthi akukho kwakuyiqiniso kona kodwa wena mawuyisisi uzokwazi ukusebenzisa against me ngiyekusebenze. Bye.